Ngikubingelele mbukele ngiphinde ngamukela kwesimanje sikuletha zonke indaba efika ngaso isikhathi uSkhova Mhlongo ongumlandeli omkhulu ke lapha ke walo ke igcomesha umthandeni ke umfowami ngale usola lona ke igcomesha ngokukhipha ke ingoma ke ethandwa ke kakhulu noma ke ingoma ke emnandi eyenza ukuthi ke abalandeli bakhe lapha ke umthandeni ke bebangelwe ke amazondo ke amaningi njengoba ke kubonakala sengathi ke bayaphela ngempela ke abalandeli bakhe lapha ke umthandeni ke abavamise ke ukuhamba phambili noma ke abagqamile lapha ke kuwona ke uTikTok mbukeli lokhu ke ukusho ke uSkhova emva koba ke kulalela laphana ke insizwa yena ke laphana ke usiqiniseko umfowami lase naye ke ebengumlandeli ke omkhulu walo ke igcwama elisha mbukeli ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mayelana nayo ke le nkulumo yakhe laphana ke uSkhova umfowami Mhlongo nansi ke ivideo yakhe ke ekhuluma yona le nkulumo mbukeli ade ngikutshela ngayo njengamanje ebese ke uya laphana ke ezwe comment section mbukeli sizovula ukuthi wena ngabe ke uthini ke ngalo lolu daba nansi ke ivideo siyabonga. Bafowethu ma-Red Nation wonke nje ama-Red Nation owazi ukuthi yena uyi-Red Nation nomthando wamaskandi bafowethu ngikhuluma nani nomlayezo uza kunina straight ngithi bafowethu asiqapheleni bafowethu kunzima kumele sigadwe ke manje mawazi ukuthi uyi-Red Nation kuhlala wazi kufanele ugadwe ngempela ke manje ngoba bayasilwisa umthandeni ukhiphe ezinye ingoma ezinzima kabi manje labantu laba bayasilwisa bafethu siyacela sebefuna ukusidubula bafuna ukushaya sesisaba nokuya kumbuso wamaciko angazi kwenzakalani bafethu ngithi bafethu mawuyi-Red Nation zama nje ukuthi uqashise security bafethu noma nje uphathe inganono ngiyacela asizameni bafethu ngeke usiqhathe nabantu Tatile